Yabona bafana bakithi, ngiyaqala ukufisela i-Orlando Pirates into enhle kanje. Bafowethu, i-Orlando Pirates iyamdinga umdlali ofana noFiston Mayela, yabo. Siyazi bafethu ukuthi i-Orlando Pirates inenkinga ngempela lapha kubagadli bayo abalala on duty, yabo. UFiston Mayela-ke bafowethu engawenza bafowethu umsebenzi, njengoba i-Orlando Pirates iyodlala nje bafowethu i-CAF nesizini abathe bayayifuna, yabo. Bathe bayayifuna. So uFiston Mayela useke wayiwina lento edingwa i-Orlando Pirates, ithi ibe nomdlali oseke wayiwina lento, atshele oSibisi ukuthi kunjani ukuwina i-CAF. Yabona-ke bafana bakithi, i-Orlando Pirates uma ingasayina lo mdlali ngabe isikulungele ngempela ukuthi iyoqophisana noma iyolwa ilwele i-CAF, ngoba bafowethu lapha kwi-CAF kufunakala umgadi ngempela okorayo, not olalayo. Njengamanje u-Orlando Pirates angimboni umgadli ongafike awinele i-Orlando Pirates i-CAF. Akobe niyezwa mabhakabhaka ukuthi iqembu lenu alifuni ukuthenga, selaze lanitshela ukuthi lona lithenga locally.